namanje Nkosi ekuseni ngiyaqhubeka kuwe uNkulunkulu wethu, ngiyacela moya ongcwele ukuthi Nkosi ube kanye nathi kulesi sikhathi sethu lapha. Ngiyaqhubeka Nkosi ukuthi usibiyele, usivikele uNkulunkulu wethu kukho konke okubi. Sinqobele Nkosi umoya yonke emibi kaSathane enasabela impilo zethu. Ngiyaqhubeka Nkosi Jesu, ngiyacela ukuthi ube nathi uNkulunkulu wethu nakule ndawo esikuyo. uNkulunkulu wethu sizofunda izwi lakho. Ngiyacela Nkosi umbiyele uvikele unqobe zonke izinto Nkosi ezingaphazamisa izwi lakho. Ingathi Nkosi kungasipha moya ongcwele izindlebe ezikamoya ukuba Nkosi sizwe lokhu Nkosi okukhulumayo namhlanje. Siyacela uNkulunkulu wethu ukuthi usilondoloze usigcine sembathise Nkosi inkazimulo yakho ngegama leNkosi yethu Jesu Kristu. Baba siyabonga moya ongcwele, ngisize nami Nkosi kuba ungipha amandla Nkosi ukuba ngime kule ndawo. Wena Nkosi usebenzise lo mzimba ukhulume Nkosi lokho ofuna ukusho kubantwana bakho namhlanje. Ngiyacela ngegama likaJesu ophilayo. Siyabonga ke uNkulunkulu wethu ngothando lwakho olungaka. Siyabonga moya ongcwele, silondoloze Nkosi usigcine ngoJesu Kristu Nkosi yethu.
uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Amen. Sizovula ke lapha encwadini kaMathewu chapter 14. Soqala ukufunda kuverse 28. Mhlawumbe sofunda namavesana angakhi. Njalo kwafunda onke lawo 4 akhona la. Ngiyakholwa sesivulile sonke. Kufundeka kanje. Mhlawumbe okay. Ngicela ukufunda verse 28 ku chapter 14 Matewu. uPetro wayesephendula wathi kuye, Nkosi, uma kunguwe yisho ukuba ngize kuwe phezu kwamanzi. Wayesethi, woza. Wehla-ke uPetro emkhunjini wahamba phezu kwamanzi. Weza kuJesu. Kepha ebona umoya wesaba eseqala ukushona wakhala wathi, Nkosi, ngisindise. Masinyane uJesu welula isandla, wambamba, wathi kuye, awu, wena onokukholwa okuncinyane, ungabazelani na? uNkulunkulu abusise ukufunda kwezwi lakhe. Jesu Kristu inkosi. Izihlobo zami ekseni namhlanje okay. Ekseni kulolu suku lanamuhla uNkulunkulu uthande ukuba ngidlulise lokhu kubantwana bakhe abakhethile ukuba bangabakhe. La uJesu kwakulesikhathi ehlezi nabafundi bakhe ekhuluma nabo, ila kwaqhamuka khona isixuku ke kuningi esasicabanga usizo ukuthola kuJesu. Kuthe ngokuhamba kwesikhathi uJesu wabahawukela, wabona abantu abasehlezi nabo isikhathi eside. Wabona ukuthi ngenzeka sebelambile. Wasefuna ke ukuthi ubani ophethe okuthile abangakudla. Ilapho baveza khona izinkwa ezinhlanu, inhlanzi ezimbili. Wathatha uJesu wahlephula wabusisa. Wabanela bonke abantu ababebaningi ngalendlela emangalisayo. Badla bathema bedla, kwasho ukuthi abanye abasafuna ukumuka bebuyele emakhaya. uJesu wasebona ukuthi no, ukuze lento ilunga angimukisa abafundi bami kuqala. Wabamukisa abafundi bakhe bangena emkhunjini. Wasala yena nalabantu okusho ukuthi wagcina nabe bahambisile, ngoba yena isigcino sakhe wahamba wayentabeni yokukhuleka. Thema eqeda ukukhuleka esembuya ezemkhunjini wathatha umkhumbuzo uthe ukuhamba ibangana engangokuthi ngeke asakwazi ukuthi asondele eduze kwawo usuqhelile. Washo ukuthi ke uJesu uNkulunkulu. Jesu Kristu inkosi.
Utheke mayise behambe efika uJesu emanzini ethola umkhumbuzo uqhelile. Kuba angakwazi ukugibela. Wasebenzisa ukuthi yena uNkulunkulu. Konke lokhu ulwandle lwadala uyena. Angenza noma abe yini ngalo. Ilapho kabonakala khona ehamba phezulu kwamanzi. Khomba ukuthi khamba ubani inkosi yamakhosi. Uthe esesondela kumkhumbi uPetro wabona ukuthi khona umuntu osemkhuni ohamba phezulu kolwandle. Baba nokusaba bamangala ukuthi ngabe ubani. Bathe mabebuka babona ukuthi hayibo inkosi uJesu lephezu kwamanzi. uPetro ke ngoba wayemkhonzile uJesu. Azi futhi ukuthi akwenzayo uJesu naye angakwazi ukwenza. Wathi uPetro, Nkosi, ngabe nguwe yini? Wathi uJesu, imina Petro. Wathi isho, ngihambe ngize kuwe, hambe phezulu kwamanzi. uJesu azange amnqabele wathi woza. Waqala uPetro wahamba phezulu kwamanzi. Engakafiki uJesu esesondele. Wafika uSathane uPetro. Wamngabazisa. Wathi uyawubona umoya. Uyazi ukuthi njengoba ubona umoya nje usengacwila la. uSathane ukhuluma kuPetro lawo mazwi. Yini na ngisho kanje? Yingoba uPetro wathi ngabona ukuthi hayibo kanjani mina phezulu kwamanzi. Ngifuna ngihamba kanjani phezulu kwamanzi. Waqala uPetro wacwila. Thema ecwila wamemeza wathi Jesu msindisi. uJesu welula isandla sakhe wambamba eseqala ukushona. Wamphakamisa. Bangakho abantu abadinga ukubanjwa ngesandla baphakanyiswa inkosi uJesu. Abantu abangabazayo namanje basangabaza. Abanye sebeneminyaka bekholwa kodwa basamngabaza uJesu. Abanye bamphika bathi akekho nhlobo umuntu okhona uNkulunkulu. Thina ke sihlala la noma sikhonza la ngeke sikuphike lokho. Asikwazi ukuthi uJesu akekho umuntu ofika manje umuntu esimazi uNkulunkulu. Yebo uNkulunkulu wakhulunywa ngaye ngaleso sikhathi. Kodwa ngoba sesifundisiwe ukuthi ngaleso sikhathi noJesu wayekhona. Ngoba uJesu wayekuphi? WayekuNkulunkulu. Akadalanga uNkulunkulu yedwa izwe. Nomhlaba akawudalanga yedwa. Wayekhona uJesu lapho. Okusho ukuthi uJesu umuntu wayevele khona kwasekuqaleni. Manje thina abantu sisangabaza namanje. Angazi ukuthi sibambe liphi elenza ukuthi singabazi ukuthi uJesu khona uyaphila. Neyinkinga esinazo sisangabaza ukuthi uJesu angayisusa. Sikhululeke siphile. Angazi ukuthi songabaza kuze kube nini. Noma koze kufika isikhathi sokuthi uNkulunkulu asithathe lokhu singabaza. Bekufanele ngabe asisangabazi manje. Kufanele ngabe simkhonza ngamandla uNkulunkulu. Bekufanele ngabe igama likaJesu silibiza ngisho silele. Ngoba likho elinye igama elibekiwe. Uze athi uFilipu leli gama leli linamandla. Liguqisa amadolo ezulwini, liwaguqisa emhlabeni, liwaguqisa ngaphansi komhlaba. Kodwa thina sisangabaza. Le ndoda ewuPetro yangabaza yazi kahle ukuthi uJesu uyinkosi. Yangabaza yazi kahle ukuthi uJesu ayikho into emehlulayo. Yingakho ebonakala ehamba phezulu kwamanzi.
kodwa yangabazi. Kusho ukuthini na? Sibaningi esingabaza njengoPetro. Sibaningi esingabaza njengoPetro. Angazi ukuthi njoba singabaza kangaka nje singabazelana. Ngoba ngabe siyakholwa ukuthi uNkulunkulu akukho kumehlulayo. Akukho angeke akwenze. Uma lithi izwi amadole emhlabeni ayaguqa, kungani sesabe thina? Kungani sesabe? Kungani singalibizi igama likaJesu? Ukhumbule ukuthi uJesu amandla wathola emkhulekweni. Uyaguqa athandaza akhulume noyise. Bese thola amandla. Thina sinikeza uJesu ukuthi asiguqe phansi sikhulume noJesu. Asinikeze amandla sikwazi ukuyihamba indlela yethu yokukholwa. Kodwa sisangabaza. Asilungelwa lutho nje ingenxa yokuthi siyangabaza. Sazi izinto eziphathekayo. Angazi ngoba sibancane kangaka. Kungani sijwayele izinto eziphathekayo? Kusho ukuthi ukukholwa kwethu kuncane. Ingakho ngelinye ilanga izwi lithi ukuba ukukholwa kwethu kukhulu ngangenhlavu yesinabi. Bese ngathi wena ntaba suka lapho uphose kolwandle, isuka intaba ihambe yolwandle. Ngezwe into olukhulumile ngenxa yokukholwa. Kodwa thina siyangabaza. Yona inkinga esibhekane nayo singamakholwa. Angikhulumi ngomuntu ongakholwa ngoba vele loyo akazi lutho. Khuluma ngathi sikholwa. Siyangabaza. Kuningi ungabaza sinakho. Izinto esizenzayo uvela ubone ukuthi no lo muntu lo akakaboni ukuthi uNkulunkulu ukhona. Akakayikholwa nje ukuthi uyakholwa. Kusifanele ukuba sikholwe ukuthi uNkulunkulu ukhona. Uzathi uJesu yena uyisa longena. Okusho ukuthi umuntu ofuna ukungena ezulwini kumele angene ngoJesu. Kodwa sisamgabazi. Yona into esishayayo kwangcwele. Mhlawumbe nami ngimile la ngikhuluma ngaka nje ngomunye ungabazayo. Ungabaza kusibambile. Ungabaza kusenza singayi phambili. Ungabaza kwenza izinto zethu zingalungi. Ungabaza kwenza imithandazo yethu ingaphenduleki. Ngenxa yokungabaza. Into ezosisiza asingasusi ukukholwa kwethu kuNkulunkulu noma kuJesu. Asibheke uJesu. Ngelinye ilanga abantwana bakaIsrayeli besehlane isimo sisimbi. uNkulunkulu ededele inyoka ukuba zibalume ngenxa yokungalaleli kwabo. Wabahawukela ngoba uNkulunkulu. Wathi Moses, yenza inyoka yethusi iphanyeke lapha phezulu. Ozobheka le nyoka noma imluma le ngeke afe ngenxa yokubuka le nyoka. Nathi sifanele ukubuka uJesu. Noma izimo zikhona ezinzima esingakhona ukusuka kuzona ngenxa yokubanjwa isitha, kepha uma sibuka uJesu zizodlula. Zizosuka kuthina. Kunamadoda afakwe esithandweni somlilo ngenxa yokuthi ayazi ukuthi wona hamba noNkulunkulu. Angene emlilweni wazange asho. Yini na wayesekhona umdala wezinsuku ephakathi kwabo. Ngoba uma uphethe uJesu akukho kuyokwahlula mntakababa. Akukho kuyokwahlula. Asingamgabazi.
Asenze njengalokho yena efuna. Uyasithanda, uyafuna ukuba siye ezulwini siyohlala naye. Kepha masingabazi sizohamba kanjani. Sizoya kanjani ezulwini siyohlala noJesu? Singabaza. Asihlaleni noJesu bangcwele. Asikholweni ngokweqiniso. Sazi ukuthi masinoJesu sinakho konke siphelele, sishodi ngalutho. Kodwa uma singabaza noma singaba nayo uJesu. uJesu wethu futhi ufana nani lento esibeka nje lapha endlini ehlobisayo. Asiyisebenzisi. Kanti uJesu ufuna simsebenzise. Ufuna simbize uJesu ngazo sonke isikhathi. Noma sihamba kuphi ethunzini lokufa simbize. Noma sigula simbize. Noma sishayiwe simbize. Uzowenza umsebenzi. Ngoba kuyingcweti yomsebenzi. Akukho kumahlulayo. Ngenhlanhla ke sinayo la ekhaya sifundiswe izwi. Kunesivumo esifundiswe sona esithi uJesu Kristu inkosi. Esinqoba yonke into iyanqotshwa ngaleso sivumo. Mina ngufakazi. Ngufakazi. Kule khaya ngiphila kulona. Kule khaya ngiphila kulona. uNkulunkulu sasizile. Angazi sathi nani lokuyesibhedlela noma ukuyekliniki. Nensizwa zami ezimbili la ezayihlushwa isifuba. Namhlanje ngathi iphupho. Ngathi iphupho into engakazi yenzeke. Kwakuthi mase bavukile kubonakala ukuthi hayi ngeke besinde bengakayi ekliniki. Namhlanje lothu isifuba into engasekho kodwa. Nabo nje bayazi ukuthi hayi leyo nto leyo ayikazi isiphathe. Siyasebenzisa uJesu siyambiza bafowethu, siyambiza kakhulu. Yebo nathi siyangena ezinkingeni nasezingweni. Ngoba siphila emhlabeni la kunezilingo khona. Kodwa nje siyamsebenzisa uJesu. Siyambiza uJesu phezulu kwesimo esibhekane naso, asinqobele. Ngakho nawe ithuba lakho leli lokuthi umbize. Enoma umbizi yeza. Ingakho uPetro akhala lapha wathi Jesu ngisindise. Akazange abuze ukuthi ubuyaphi wena. Cha. Wena ulisandla. Wasemangala ukuthi uPetro sengihambe naye kangaka. Usangabaza namanje akangangoni ukuthi ngubani. Kanti kube yena wabuka uJesu. Wezohamba azafika kuyena mthinte. Kodwa ngenxa yokungabaza asinqobeni bangcwele idimoni lokungabaza. Asinqobeni singavumi ukuba lesinqobe. Ngoba yilo lelenza ukuthi sigcine sesingasazi noma siyakholwa noma sikholwa. Gcine sekunjalo phela umuntu. Akazazi noma uyakholwa noma akakholwa ngenxa yokungabaza. Singamvumeli uSathane angabazisa inhliziyo zethu. Asihambeni ngokukholwa. Simethembe uNkulunkulu. Uthi uJohane lapha ku chapter 6 verse 35. Uthi uJesu wathi kubo mina ngiyisinkwa sokuphila. Ozayo kimi kasoze alamba. Nokholwa yimi kasoze oma. Inkosi uJesu leyo. Kusho ukuthi akukho kweselayo uma unoJesu. Yazi abanye banembuzo enhlizweni zabo ukuthi yingani pho mina ngingalungelwa. Zibheke wena mntakababa.
Zibheke wena ukuthi ikuphi ongakwenzi kahle. Ikuphi ongakwenzi kahle. Ngenzeka khona into ongayenzi kahle. Yiyo le ndlela ukuthi ulokuhlela indawonye noma uthi ucela into ungaphendula. Zibheke ukuthi uhamba kahle yini. Wenza kahle yini phambi kaNkulunkulu. Akekho yini umuntu okhala ngawe ukuthi wena sifanele wenza ukuthi kimi ngeke ulungele lutho. Zibheke wena uma usuyibhekile unethuba lokukhala kuJesu. Unethuba lokukhala kuJesu. Ngoba uJesu akukho angakwazi ngomuntu ophilayo. Wazi yonke into. Wazi ngisho ukuthi njengoba sihlezi nje yini esicabangayo. Noma uphuma la yini ozofika uyenze ekhaya. Wazi nokuthi uzodibana nobani endleleni. Okusho ukuthi uJesu sazi sibancane usazi ngisho sesibadala. Ngakho usifanele ukuba singangabazi. Asandise ukukholwa kwethu ngokukhonza uJesu. Simbize simfune esenokutholwa, simbize seseduze. Lisho njalo izwi esalifundayo noma elafundwayo ngeenkonzo kaJulayi. Lithi mfuneni esenokutholwa. Ithuba lethu leli bangcwele lokuba sifune uJesu. Noma ngabe sesinesikhathi esikanani sizile enkonzweni noma sihamba inkonzo, kungenzeka ube khona okushodayo okudala ukuthi izinto zakho zingaphumeleli. Ithuba leli. Ithuba leli umuntu ayihlole nje yena ukuthi ngabe usihamba kahle yini. Ngabe la ngikhona kusafana nakuqala. Ngoba kungenzeka ukuba akushintshe lutho kuwena. Impilo uyiphila ungakakholwa namanje usaphila yona. Ngakho kusifanele ukuba siguquke. Siguquke samukele uJesu bese simethemba. Sisusa ukungabazi enhlizweni zethu. Uthi uJesu lapha kulezwe esikufundile uthi awu wena onokukholwa ubunyana ungabazelani. Wena onokukholwa ubunyana ungabazelani. uJesu uyabona ukuthi khona ungabaza sinakho ngaye. Ingakho evuma ukuthi le ncwadi siyifunde namhlanje uyavuselela umuntu okhona la. Uyamvuselela ukuthi ukukholwa kwakho akuyicheck ukuthi ukukholwa kwakho ungakanani. Unakho yini ukukholwa kweqiniso? Ukukholwa kwakho kumile noma kuyantengantenga? Ngelinye ilanga wathi ubaba umpostoli mangangena indoda la iphethe isibhawa othi ukhonza uJesu akaphangisa isandla. Wazwabekisa ukuthi hayi ingathi ngaba uye yedwa ongenza lokho. Thina sicabanga ukuthi mhlawumbe ubaba umpostoli wayesicabangela. Kungenzeka eqinisweni. Kungenzeka eqinisweni. Mhlawumbe yasilakithi nje akekho ngathi hayi ngihamba noJesu. Sesibona isibhamu la ubhobho sumile la. Mhlawumbe lo muntu lenza isibonelo ngoyedwa. Engenzela ukuthi avele ngefake enyameni. Awuyihlolisise mzalwane. Ukuthi unakho yini ungabaza ngoJesu. Uyihlolisise nje.
ukungabaza ngoJesu nakho yini iyona nto engadingeki kumntwana kaNkulunkulu leyo. Akudingeki ukungabaza, kufuna sikholwe ngeqiniso, sikholwe ngenhliziyo yethu yonke, simethembe uJesu ongumqalisi nomphelelisi wokholo lwethu. Wayekhona emandulo singakabibikho, namanje usekhona, sesiyazi futhi usazoba khona. uJesu uyinkosi nomsindisi empilweni zethu. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ihamba kanjalo bangcwele indaba yethu. Hamba kanjalo lisihlola ukuthi uyangabaza yini ukuthi uJesu ukhona. Uyangabaza yini ukuthi uma umbiza ngeyinkingo nazo ekhaya angayisusa ziphele. Uma umbiza ngokugula okuphethe ukholwa nguye, ngoba kukhona ukumbiza nje. Jesu ufuna umbize ngokukholwa ukuthi lokho umbize nje uyazi ukuthi uzokwenza lento oyifunayo ukuze akuphilise. Igenge encane mhlawumbe yona icabanga ukuthi kumnandi emhlabeni, kuyaphileka, kumnandi. Isimo simbi la ngaphandle, simbi isimo kakhulu. Yebo kumnandi ngoba sinabazali, makukhona into engayiboni kahle ngishona kumzali, mama, baba, la inkinga enginayo. Kakhulukazi uJesu uyena umxazululi weyinkinga, hayi umzali wakho. Uyena osixazulelayo. Ngakho-ke asiyihloleni bangcwele ukuthi sesikholwa, asinakho yini ukungabaza ngoJesu esimkholwayo. Ungangabazi mntakababa ukuthi uzophuma enkingeni uma uJesu umethemba, uma uzobheka yena. Ungambheki umakhelwane ozokutshela ngokuthi umthandazo wakuleya ndawo uyena mina ongisizile. Cha, khohlwa umthandazo. Uthandaza kubani yena? Mayithandaza kuJesu, wena ngithi uyakholwa ukuthi uJesu uma uthandaza kuye manje uzokulekelela, akusize, akunike lento oyifunayo. Yenza njalo-ke mose ukuthemba umuntu ukuthi loya muntu uzomnika ukuthi. Sikhumbule qale kusiwe umuntu othemba lakhe likubantu, ubusisiwe umuntu othemba kuJehova. Ngakho kasingamethemba omunye umuntu ngaphandle kaJesu. Asihlaleni kuye, naye ahlale kithi. Mayihleli kuthina socela noma ngabe yini uyosenzela yona. Ngeke asilahle, uyohlala nathi njalo, asiqinise endleleni yethu. Ilona izwi lethu bangcwele uNkulunkulu asiphe lona namhlanje. Ngizocela nje ukuthi sikhuleke. Emva kwalokho ngizocula ingoma, mangiqeda ukucula ingoma ngizobe sengisuka la. Umphathi wohlelo uyena ozoqhubeka nokumela aqedele kulesi sikhathi. Ngiyacela ukuthi khuleke. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyabonga
dwala lensindiso yethu. Siyabonga sonini nanini uNkulunkulu wami, sibonga leli thuba Nkosi usinike lona. Ngiyabonga uNkulunkulu wami ukuthi lokho Nkosi othe angikwenze ngikhulume kubantwana bakho, Nkosi sengikukhulumile. Ngiyacela Nkosi ukuthi kube lona loyo olalelile, Nkosi wezwa, Nkosi Jesu asihlolisise ukuba Nkosi unakho yini ukungabaza, okwakho ungabaza kuyikho okufanele noma kusikho. Ngiyacela Nkosi Jesu ukuthi ukususe Nkosi ukungabaza kulona loyo, kube umuntu ozothemba wena nozokholwa ukuthi wena njengoba ukhona kuyena akukho azokweswela. Uma ecela kuwe wena Nkosi uzomenzela. Namanje uNkulunkulu wethu siyakubonga Moya Ongcwele ngothando lwakho Nkosi olungaka. Siyabonga Nkosi ukuthi usivuselele Nkosi ngokukholwa okuyiqiniso. Siyabonga dwala lensindiso yethu. Ngiyakhuleka uNkulunkulu nomusa, ngiyacela ukuthi ube nathi ngomoya wakho ongcwele, usibiyele sonke, usivikele, usinqobele zonke izimpi ngegama lika Jesu ophilayo. uNkulunkulu wami ube nathi noma sesiphuma sihamba Nkosi sibuyele emakhaya, ube nathi endleleni nasemakhaya Nkosi siphila kuona. Usinqobele yonke imoya engaphazamisa ukuphila kwethu nokholo lwethu. Siyacela egameni lika Jesu Kristu Nkosi yethu. Siyakubonga Moya Ongcwele, iba nathi ke manje naphakade. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. So kulake macilongwe lethu number 77. Amhlakia kutumoya utandasa osia inatela hare hare
uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu uyinkosi.